uthi kwakukhona intombi ndaweni ethile, ntombi enhle hlakaniphile. Uthi le ntombi yayikhonze uHabu lwamaJuda. Uthi yahlangana nomfana omunye wasekuphakameni esendleleni eya eSabatheni. Mayibingelela wayeseyibuza ngoNkulunkulu wasekuphakameni. Uthi wathi mayeyibuza ngoNkulunkulu wasekuphakameni yaziveza ukuthi isihlakaniphi yona. Yathi ngibuke kahle, uma ungibuka mina ubona ukuthi ngifanelwe ukulalela lezi zinto okukhuluma ngazo. Yayisimtshela ngoNkulunkulu bayo nokuhlakanipha kwayo nokwazi kwayo. Uthi uShembe lo mfana wathi mayibona umoya wayo uyafudumala wayiseyishiya. Uthi kodwa le ntombi yayikhonze uHabu lwamaJuda. Yayihlale noma kuyisabatha ilushaye noma isonto ilishaye. Uthi kwahlala kwafika isikhathi sokuthi le ntombazane ihambe emhlabeni. Kwase kulungiswa thiwa izoyongcwatshwa. Uthi kodwa ngelanga eyayizongcwatshwa ngalo kwezwakala uHabu lwamaJuda khala phezulu endlini, khala kabuhlungu ngokudabukisayo. Aqalaza abantu befuna ukuthi bazobona ukuthi lento ekhala iqhamukaphi, kodwa baze babona. Yayithi mayishaya ngemihla yokuphila kwayo lungadabukisi njengaleli langa olwaselidabukisa ngalo. Yayithi mayishaya kube mnandi. Uthi ke uShembe bathi mabethi bayayiqukula sekumbiwe ethuneni, ayaze yaquleka yasinda kakhulu. Kwabizwa insizwa zaba 10 yasinda kakhulu, ayaze yasuka phansi. Kwase kulandwa imbongolo ngazazi ingaki, bantu sebemangele kwenze njani. Thiwa zodonsa, zadonsa zazama zahluleka. Uyakhala uHabu lwamaJuda. Uthi kwaze kwalandwa isibani seyinkabi ezishumi. Kunalokho kwangathi indlu iyambeka phansi isidumbu singafuni ukusuka. Isaba ukuya lapho eyayikhonza inhliziyo yayibhekise khona. Ekugcineni kwathi noma sebeyikhiphile endlini yangavuma ngenethunini. Sabani khona lolo Habu lwamaJuda luyakhala enhlizweni zabaningi kuze kube namhlanje. Umuzi wasekuphakameni ngamhla uhlukana kwase kuyizinto zokugcina. Khona abantu abambona uShembe baphenduka, kodwa lolu uHabu alwaze lwaphela enhlizweni zabo, lwabe lokhu likhale njalo nje. Uthe mase kufika inkosi babamkhulu akwaze kwaba kuhle. Habu lwamaJuda ikhona incwadi eyake yakhuluma ngayo inkosi iseGospel ngeminyaka yawo 1960. Thi ngithola incwadi ephuma kwaZulu ilotshwe ibandla lamaNazaretha. Uthi bathi sizeni nina bakwaZulu sikhiphele uShembe kuphakameni, sesikhathele imkhuba yakhe nezimfundiso zakhe singazazi. Silonda kwabambelela isitha noma umuntu uthi uyazama ukumbangula akuvumi, bona ngathi uzofa, ubona ngathi uzofa. Bakhona ke abanye okwabehlula ukuhlala lapha ekuphakameni, bahlubuka bayoyidalela amabandla abo ahamba ngalezo indlela. uShembe ngesinye isikhathi uthi kwakukhona indoda, uthi njengendoda eyayihlala emahlukana ndlela, lapho indlela zehlukana khona. Uthi lena enye indlela iya ekufeni iya ezeni, okuye uqubuka umoya kube sengathi uyakhonza ngeqiniso. Uma beyishaya lento yabo abashayi babo beyikhuluma labo abayikhulumayo, kube sengathi kukhona indawo ethintekayo ngaphakathi kwakho ongayazi ukuthi ikhona, owawungayazi ukuthi ikhona. Inhliziyo ithi ngiyezulwini, uthi kanti iya ekufeni. Sho njalo nencwadi yezaga ithi khona indlela ezimbili, uthi lena enye ibukeka inhle emehlweni omuntu kanti iya ekujisweni.
phela kwayo usizi nenyembezi. NoJesu usho njalo uthi banzi indlela eya ekujabhisweni, baningi abahamba ngayo. Uthi ingcingo khonjwana omncane indlela eya ekuphileni, bayingcosana abahamba ngayo. Uyethe hamba ngayo umuntu ethi ngake ngayiyala bapha abafowethu, uthi angilahliwe nje na. Abanye bayaphenduka behambe beyobafuna ngeindlela zabo abayithathayo abafowabo. Khona isihlabelelo sasekuphakameni esithi sakubona kuphakama sawubona Judiya, ubabeke pha abafowethu ababethunyelwe kuwe. Khuluma ngalesi sikhathi engikhuluma ngaso. Khona isikhathi esifikayo kulowo muntu nalowo muntu uma ehamba ngalomkhonjwana ngale ngcingwana uJesu akhuluma ngayo ekuphileni, so ukuthi ube wedwa bafowenu enani enihambe nabo, phelezelane noma niye esontweni, phelezelane noma niye emgidini, phelezelane noma niye enhlanganweni, ungabusababona. Uthi ke lo osihlabelelayo ubashonise pha abafowethu wena ndlela sekuphakameni. Waba nenhlanhla yena ngoba washeshe wasithola isibani, ngoba uthi babalekile bakushiya, abaxoshwanga ukuthi lapha ekuphakameni uNkulunkulu akekho, abaxoshwanga ukuthi le ndlela esihambayo indlela yeze, xoshwe kungcwele ngoba akungeni sono kulo, wana sono sinye. Omunye umuntu kuye kuthi mase kufike lapho besethi phakama akumile kahle, mangabe bekumi kanje mhlawumbe ngabe abafowethu bakhona, lokhu ukuphakama okungamile kahle, ukuphakama ongekho, abese hambe bafuna abafowabo lapho beshone ngakhona. Uthi uShembe ngifana nendoda eyayime emahlukana ndlela, uthi kwakuye ukuthi maqhamuka umuntu imxwayise ukuthi ungahambi ngaleyo ndlela, nendlondlo inenyoka embi, ungayibuka uyethembe ngoba ibukeka inhle, hlabelela kwakhona kuhle namazwi akhona mahle ayethembisa. Shembe akasiyumswenko maNazaretha, akafani nebhantshi olifakayo ulifanise nebhlukwe nothayi neyembe abakubukayo bethi yaze yavunula kahle lensizwe, fanele ukuba ngiyasezulwini. Cha, njalo mhlambe mangayilandela ngaye ngifike ezulwini. Cha, akunjalo. Wafike hamba yedwa kwaba kungekho lutho ngathi mawulibuka luthi umuntu wasezulwini lo.